ngifuna nje ungena ngqile kuma relationship. Isizathu ngiyazi ukuthi u90% wabantu kuma relationship, even though bakhona abantu ke angifuni ukushada, ngisoze ngashada, ngisibona ngishada, ngilunge ngisingle. Kodwa ke bakhona abantu bakuma relationship, bakhona futhi abantu abasemshadweni, bakhona abantu futhi abasafisa ukushada, nabasafisa ungena ama relationship bayizwe bomnandi bokuba ku relationship. Bakhona abantu afuna ukuyizwe bomnandi bokuba semshadweni. So namuhla ngifuna ukukhuluma nomuntu osemshadweni, nomuntu ku relationship osengakashadi, nomuntu osafuna ungena ku relationship, nosafuna ungena nje emshadweni. Kunento ezibalekile ezinhlanu engiza nazo ezingenza ukuthi kumshado wakho i-relationship yakho ibe mnandi ingafani namanye. Into yokuqala ebalekile ukuthi ke i-relationship yakho kufanele ifanane ne-one stop center, ifanane ne-one stop shop, la khona uthola everything or anything under one roof. Ngokwesibonelo, i-mall. Emall uthola zonke izinto ngaphansi kophahla olulodwa. Uthola i-pharmacy, uthola i-grocery shop, uthola isitolo sempahla, uthola i-liquor shop, uthola anything ongayicabanga under one roof. So le relationship kufanele ibe ifanane ne-one stop center, la khona uthola yonke into ngaphansi kophahla olulodwa. I-relationship noma umshado kufanele uthole konke kuyona, ukuze ke kungabi nomuntu ophumela ngaphandle ngoba engakutholakala. Khumbula ukuthi ungene eshop uyofuna ushukela, ungawutholi uhambe ufuna kwenye indawo. So is a show ukuthi umuntu uthandana nomuntu nje manje umnikeza yonke into angahlayidinge ukuze angaphumeli ngaphandle ngoba akakutholi la. Mnikeze yonke into nawe mtshele umuntu wakho ukuthi ufuna ini, ulindele ini. Khumbula kusho ukuthi kufanele nixoxe, kufanele nikhulume, yazi ngama expectations zomuntu wakho na yazi ngama expectations akho, so that nizokwazi ukuthi nimithane halfway. Khumbula ukuthi akulula ukuthi ungamitha ama expectations zomuntu if ungawazi, naye if akawazi wakho akulula ukuthi awamithe. Lelo kuzoholela ekutheni nigcine seniphumene ngaphandle ngoba ngaphandle niyakwazi ukukhuluma nabantu leso enjola nabo ngaphandle. Ukuthi mina ngifuna kanje, kodwa uyasaba ukutshela umlingani wakho. Tshela umlingani wakho into oyifunayo, ukuthi ufuna ini, ufuna kanjani, nini, kanjani. Yabo. Ukuze uzokwazi ukuthi ke nimithe ama needs wenu. Nomuntu wena mithi ama needs omlingani wakho amithe ama needs wakho. Kanti okwesibili into ebalekile ukuthi ke ungabi selfish. Abantu abaningi ba selfish basicabangela bona. Wena ke ungasicabangeli wena, into okumele ucabange ngayo isidingo zomuntu wakho. I speak of bedroom needs, sexual needs, emotional needs and spiritual needs. Okumele usihluphe wena ngaloko okudingwa kumuntu wakho. Kumele ukuthi ke wazi ngomuntu wakho kabanzi, ukuze ke uwenze izinto eziright ezobonela kuwena. Uma umuntu owenza izinto kahle nomlingani wakho uzoqala ekope ebonele kuwe, ube isibonelo wena, ngoba yonke izinto uyakhombisa ukuthi uyamkhathalela, uyakhombisa ukuthi ke umbeka eqhulwini, umbeka phambili, ngazonke isikhathi uyi-priority kuwena. Okwesithathu okubalekile ukuthi ke akungabi bikho into othi ke angisoze ngayenza le relationship. Hayi mina ngikwenza ukuthi aloku angisoze ngakwenza. Khumbula ukuthi ke ngenzeke lento othi awusoze wayenza ekamelweni, o ngenzeke lento othi awusoze wayenza noma bikuphi, iyona le elinelisa umuntu wakho ngokwasekamelweni, iyona le enelisa umuntu wakho ngokomoya, iyona le yenza ukuthi umuntu wakho ezizwe egculisekile, ezizwe ethandwa, noma ezizwe ungathi uyamkhathalela, ezizwe nje elisekile nje. So akungabi bikho into othi angisoze ngayenza. In most cases we tend to say ay mina ngisoze ngakwenza ukuthi ekamelweni, ay mina ngisoze ngakwenza ukuthi. Kanti lezi zinto lezi esithi ngeke sizenze, abalingani bethu noma abantu bethu bayathanda sibenze zona, bayathanda ukuthi zenziwe kubona. Nabo they tend to do, they tend to say ay mina ngeke ngikwenze ukuthi, kanti lezi zinto abade ngeke bazenze ilezi zinto ezifunayo. So uyabona ukuthi kubalekile ukuthi uwenze kungabi bikho into othi angisoze ngayenza, ngoba into okwenzeka so deprive umuntu wakho i-happiness or i-satisfaction ekamelweni or emoyeni ngenxa ukuthi wena kunezinto othi angisoze ngazenza. So don't be selfish, be selfless umuntu wakho. Cabangela yena qala. Kanti okunye kubalekile lana okwesini ukuthi ke ofanele ungakwenzi ke ukuthi ufuna umshado wakho ungabhidliki noma relationship yakho. Khulumani ke ngakho konke futhi ngaso sonke isikhathi. Never keep quiet if kunento engakugculisi. Itsila ke ngabe kusekamelweni noma ngabe semoyeni, khuluma. Futhi ungaphumeli ngaphandle to look for spicy sexy or ngenxa yokuthi mhlawumbe la ndlini
like inkosi sasekamelweni ayivutha ayikho right bese ukumela ngaphandle wena yinonga ngalendlela ofuna ukuyinonga ngayo wena onepower yokwenza izinto zisebenze ngalendlela ofuna ngayo ku relationship unepower yokuthi uconvince umuntu wakho ukuthi nenza izinto differently nenza izinto ngalendlela oyifunayo nawe ekwenza ukuthi ugculiseke yabona so kunokuthi uphumele ngaphandle so mina ngisho uma uthanda itayela tshela umuntu wakho ukuthi mina ngithanda itayela ngithanda kanjena tshela umuntu wakho ukuthi mina mama ngithanda senze u1 no2 masenze inkonzo sasekamelweni ngifuna sicale la senze la size la sigcine la ngiyanela kanjalo naye kanjalo umbuzo ukuthi yena uthanda kanjani so that uzokwenza exactly ngendlela afuna ngakhona yabona ukuze nenze sure ngoba into esifuna la ukuthi akungabi bikho umuntu ozophumela ngaphandle ekubeni evele eku relationship evele esemshadweni ayi ngaphandle ufuna izinto ukhona wena naye ekhona yabona into leyo so ningacheat for just for sex okwesihlanu osengcini into ebalekile support umuntu wakho support umuntu wakho emotional baleke ukuthi umuntu umsupport ngokomoya umsupport futhi spiritually phinde umsupport financially if possible yabo angikusho ukuthi ke kubalekile ukuthi ke ngase sonke isikhathi be there for umuntu wakho take their side uma ukuthi kukhona impikiswano kukhona ungaboni ngaselinye phakathi kwakhe nabanye abantu wena uthatha side lakho ungabe so uma against yena khombisa ukuthi mnikeze shoulder to cry on uma ukuthi usebhlungwini wena be there show them ukuthi they can count on you ngaso sonke isikhathi uyabona ungabi enemy yomuntu wakho futhi ungamgxeki umuntu wakho ezidlangalaleni ungamshout umuntu wakho ezidlangalaleni phakathi kwabantu abaningi ungamshout umuntu wakho kunezihlobo nabangani bakho even phambi kwabangani bakhe lokho kuzomehlisa isithunzi na izizwe encane so ngaso sonke isikhathi umncoma even if yezwe ukuthi kunento ayenzile engekho right but for the fact ukuthi kusenabantu kusenabantu bokuhamba then umncoma umenza abe right but mase niyithuhlale phansi nixoxe nakhona ungamshayi futhi ungamthethisi xoxe kahle umntu yazi mama yazi baba ngithanda sezenje ngithanda ungakwenza ukuthi yabona I'm telling you ngane kwethu uma uwenze lezi zinto lezi ezinhlanu i-relationship yakho nomshado wakho kuzoba right uzoba mnandi kodwa unumber 1 no number 3 unumber 1 uthi i-relationship ayifana ne-one stop center umuntu akathola everything then number 3 uthi akungabikho into angisoze ngayenza isila kusekamelweni noma ikuphi lokho kwenza ukuthi ke nakanjani i-relationship noma umshado wakho usebenze kakhulu bemnandi kanti ke angisho kanjena mina before thanks for watching the video and ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe and tell your friends ukuthi ano ikhona upastor weningi beze basubscribe nabo and share my videos and comment isixoxe noma bengani ufuna sikhulume ngayo ngangithinta njalo nankinga